lalela Landosi. Ngikunika 2 days ubuyiselo kaKhesari kuKhesari yangizwa. Angidinga impendulo. Akunamoya la ngizwile ngithi. Ngikunika 2 days. Ngakhi? 2. Good boy. Woo. Umhlabathi owambathisa wena unothile. Intuthwane eyigijima kwesakhe isidumbu zinonophele. Somahhashi wena wamba umgodi abahlulekayo ukugqiba. Bamba imigodi abahlulekayo nokuyilinganisa neyakho. Ngithi namhlanje ngisangivuma njengomlingisi oqaphile eNingizimu Afrika unusagoqile usavalile ngisho usungasekho emhlabeni umphefumulo wasowahlukana nenyama kodwa ngisakuvuma. Ngithi mbongo Somahhashi Matomela noma selisile inyoni esindwa sisila sayo nginciphuza kwezindi iziba ngoba mayiphuza kwezimpushana iyobuya nodaka Somahhashi ngithi ngisakuvuma ke njengenkosi yabalengise phela wena ugoqile wena ubukwazi ukuhlanganisa njalo ntambama masengena igeneration iseke yonke into kusha amabhodo sesazi ukuthi sifuna ukubona ungamla umenzi ngobane uJudasi hayibo ucijimbe sesifuna ukubona bani umenzi ngobane ubhudu wasemnambeti onyakazisa iNingizimu Afrika yonke evela kumabona kude bheka namhlanje sebaningi abavela umabona kude mobabuza ukuthi iRon Model umenze ngubane ngithi ke udlalela igalelo lakhe eNingizimu Afrika usaphila uyibekile induku ebandla ngithi ke bandla hayi ke usebenzile mbomvu Somahhashi Matomela noma selisile nyone esinda sisila sayo nginciphuza kwezindi iziba ngoba mayiphuza kwimbishane ibuya nodaka akekho ke ombe umgodo lingaya nowakho futhi bayahluleka ukugqiba lomgodo wena wawushiya umbile kwekachitha isizungu kubalingisi ngithi mbomvu Somahhashi imbongo yasendlwaje.